Hotela Ncekeza. Unjani siswami? Ngiyaphila bhuti wami njani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukela usho igama nesibongo uthi uphuma kuphi nendawo. Igama lami nguNompumelelo Sibongwa kaMkhize, ngiphuma endaweni yasePort Shepstone Oshabeni. Okay, Nompumelelo ulethwe namhlanje kule show. Bhuti wami ngibhejwa imfene. Engayilanda le Zimbabwe. Le mfene uma ngibhebha amalebe ayakhula abe made nje ngendlela nje engaqondakali. And esengikunotisile ukuthi umuntu nje obhejwa ile mfene ubonakala ngokuthi amalebe akhe abe made kakhulu. Because sengibone nakubantwana bami bamantombazane nabo sebenamalebe amade ngalendlela eyisimanga. Hawu, shutha amade ekudlula umuntu onormal. Amade nje kakhulu bhuti wami ngendlela engajwayelekanga. Nansi nje lento bhuti wami. Ikanje nje njengoba ngikhuluma nawe. Iyona ke le. Iwona lawo? Yebo, yiwo kanye lawo. Alright, cela usiqale nje uqale istory sakho nje understand ukuthi yini ekwenziwayo landa imfene eZimbabwe. Okay. Shuthi istory sami sikanje. Ngizalwa nje emndenini ongekho mpofu futhi ongekho rich khona le endaweni yasoShabeni ePort Shepstone. Besihlala nabazali bami, umama nobaba, nabantwana basekhaya, imini omdala ke kubona. Osisibama ababili kanye nobhuti wami oyedwa. Kahle so4 kwifamily. So ke besikhula nje sisonke nabazali ekhaya ko right nje. Noma bona kade bengathathi intweni kodwa besikwazi ukuthi nje bahlanganise silale sidlile siye futhi esikoleni kube right nje. So ke sakhula nje kahle kuthoma bese ngika grade 10 esikoleni. So waqalisa ubaba wami ongizalayo wathi ukuba nale kokuhlabeka kancane empilweni. Bese nanokukhula washawa nje i-stroke. So wafuhla ngothi wabuya ke wahlala ekhaya wayeka even umsebenzi kade usebenza. So ke anakekelwe ke uma wami ke from lapho enenkinga kuhamba nje kuthathe isikhathi esingango 8 months. Wasubaba wasweleka wadlula emhlabeni. So ke ilasale khona ke noma wami nganyeke nabantwana bakithi imina njalo omdala. So ke siqhubekeke isikhathi hayi ngifunde nje kube right azama uma bambeka sikhule kube right nabantwana basekhaya. Ngize ke ngiyofunda ugrade 12. So uma ngabe sengika grade 12 athi noma manje nayo ukuhamba aphelelwa amandla impilo yabo ithanda ukuthi ishintshe ibe buthakathakanyana. So ke kuze ke manje kwaqhamuka lo muntu wesilisa ke manje cause phela nami bese ngikhulakhulile futhi manje sengiyeza ukuthi ngiyasindwa cause nalabantwana manje sebenokubheka mina ukuthi ngenze njani njengosisi wabo omdala. Yeah. So kuze kuba khona lo muntu wesilisa ke shuthi naloko ukuthi uyangithanda yabo waqala nje wakhuluma nami. Uyasebenza ke yena so ngicine ngimvumela cause ezintweni ebekazisho ubethi uzokwazi ukuthi angisize asisize nabantwana basekhaya. Sikwazi ukuthi sikhule baye esikoleni kahle nami ngiqhubeke ngifundele umsebenzi yabo into efana nalezo. So ke cha bandla shame ubhuti hayi ngempela hayi uyimelile indaba yakhe yebo ngamvumela okay sithandane kube kuhleke. Nakho ke sekuze kufika isikhathi sokuthi hayi usefuna ukovela ekhaya. Nakho ke lokho kube nako ukungijabulisa ukuthi mhlambe sizoke sikwazi ukuthi siqhubeke nempilo engcono nabantwana basekhaya. Avele ekhaya azenze nje zonke into ezenziwayo komalume okay. Siqedeke kuze kufika ukuthi ke siyashada ke ngonyaka olandelayo. Yebo so ke uma ngabe sishada ke naye ubhuti lo oyasebenza ubhuti besebenza nje kahle enkampanini enkulu besebenza Transnet. Alright. Yeah, so imali cha ngingasho kona ngithi beyikhona shame ngoba ubengisupport nje nabantwana basekhaya even nje ekhaya ayikade belingalali iziko shame. So ke sishadeke nalobhuti kuba ukuthi ke sibe nomuzi wethu ke manje. So ke uma sesishadile bese ke uNkulunkulu asibusise nje sibe nabantwana kahle abantwana abathathu. Yebo kuba amantombazane awu2 abeselanya umfana kokugcina ke. So ke sihlaleke kulomuzi ayangifuna ukukhuluma iphutha shame besiphila yona soft life bandla nabantu abami sakhona nje bababo kube right beku right nje support ngayo yonke indlela nje nabantwana siphila kahle nje ngibona ukuthi cha nokho hayi impilo ihamba kahle.
Sihlalile nje sahlala kuthe umntwana lo wami oqala obesena 18. Okay. Yebo lo uqala. Intombazane. Yebo intombazane. Lo omunye umlamayo bese na 16 bese ke kuzoba ilona 14 ke ugcina umfana. Alright. So waqala ubaba wabo manje waba nezinkinga naye waqala waba nalokho nje kuphatheka kahle kahle ke inkinga yakhe ubaba wakhe wayithuma ixoxa athi wazalwa nawo benenkinga isifuba. Yes. Ya ubenesifuba ubaba wabo so nesifuba enjalo kuukuthi ke ubekadele kumuntu ophila nje ngama treatment kube ngathi singcono kuphinde futhi kuqale phansi yabo. Kuhamba isikhashanyana ke sena 18 lo omdala kwacaca ukuthi ukugula sekumbeka phansi manje. Sekumele akusasebenzeki manje yabo. Akazange azahlale kakhulu bhuti wami because mengicabanga kahle ngikhumbula ukuthi ngathi kube u6 months kahle kahle ephathekile. So naye wangishiya kanjalo. So ke manje ngishiyeke manje nalabantwana bami abawu3 ke manje. So uma eshona kubhuti okay angcwatshwe okay ngithi ukuzila ke leso sikhashana kuba unyaka ke. Yes ngizile ke lo nyaka lowo uthi usoyaphela nje unyaka ngizilile bese kuba khona imali zakhe ke eziphuma because ubesebenza phela ubesebenza kahle. So nje kube nezimali zakhe ke manje kumele zidedeleke ezibhalwe ngamvele ezonkosikazi. Alright. Yebo so ziphumeke le imali lezi uma iphuma le imali bezikhona impela bhuti wami ngoba zathi nje uma ngiyibona nje zona ngasangana because uma ngikhumbula kahle beku 2.5 million imali yakhe nje ephumile. Wayiclaim. Yebo yes. So caca ukuthi impilo ke manje nakhona la kuzomela phela ithi kushintsha ngoba uyazi bhuti wami kuba khona into ukuthi uyabona mangabe nihleli waba nenkinga uma usumfelokazi khona abantu abanako ukubhekisisa ukuthi sizoke sibone ukuthi uzokwenza njani akasenawo umkhwenyana mhlawumbe impilo ngeke izisafana yabo into ezifana nalezo. So abanye futhi bakudlela umona khona lapho ngenxa impilo kade uyiphila because impilo ebengiyiphila nje ibiyaziwe ngiphila impilo nje etop bese right nje nabantu abami. So ke nga decide ukuthi no man yabona le mali njengoba isikhona manje ake ngithi ukwenza into entsha ezokwenza babone ukuthi kahle kahle angwile ngiright kahle kahle empilweni lo muntu lo ubeka ngikhumbula noma engasekho ngizokwazi ukuqhubeka nempilo eright nabantu abami. So from lapho ngahamba ngayothenga umuzi. So umuzi engawuthenga ngathenga umuzi nje osezingeni benginakho futhi ukuthi ngifuna ukuthi ngiprove point ukuthi noma ehambile kodwa impilo yona isazophileka isaba right. So ngiyuthengeke lo muzi uyasho ke na umuzi uyabiza nje ngashintsha nje yo style nje ngifake ezinye impahla nabantu abami ngabasuse ezikoleni ade befunda kuzona. So nje ngagcina ngibafaka ezikoleni zabelungu saphila soft life nje impilo yabamnandi nje. Ngahamba futhi ngawulanda nemoto entsha because ngikhumbula kahle imoto engayithenga nje ngayithenga cash ngo 200k. From lezimali lezi yabo nje impilo ihamba kahle nje kwaba kahle nje kwaba mnandi konke nabantu abami siphila leyo mpilo nje. Kukhona ke nalo monyana kubantu engisondelene nabo ukuthi nje impilo engiyiphilayo uyabona phela masuphila kahle kakhulu abanye baba nalo ukuthi kuyophela sofana uyayibona leyo nto leyo. Siphilile ke nje kahle ke nabantu abami sengiyi single parent kanjalo kodwa nje bengiba afford nje yonke into ade beyidinga bebeyithola. So ke bakhuleke nabantu abami befunda kukahle kunjalo nje sispenda ngempela because bengingathanda ukuthi kube khona into abazothi bayixakekele bangayithola ngoba babengasekho. Yebo. So kuhamba ke impilo nje lokho imnandi injalo. Bese kuba khona phela ukuthi ngiyayibona ukuthi impilo imnandi kodwa phela ngiyabona ngispendile. Ake ngicheke kona ukuthi yona ibalance yami isithini ke manje kwenzakalani ngempela kahle kahle manje ebank. So uma ngifika lapho ngathola ukuthi sengibalance nje ngo100k. Cabanga kusuka kulezi yamali sengina 100k manje. Engaqala bhuti wami ngathuma ngiyibuka lento ngathi no. Kahle kahle manje sekumele ukuthi le mali lengibe nendlela yokuyizalanisa ithi kuqhubeka kube khona engenayo. Because ngizogcina sengisafara ngizogcina sengishoda manje kwezinye izinto. Abantwana bayakhula bafundela imisebenzi yonke leyo nto ngizogcina ngingasakwazi ukuyenza kahle. So ke uma sengibona ukuthi senginalo 100k ku end up sengizibona manje sengigembula kakhulu sengena ko Betway sengigembula and nakhona bhuti wami ngizama phela ukuthi
uyikhulise. Yes, ngiyikhulise le mali kungabikho ukuthi manje kukhona into eseyishintshile because yona imali ngiyayibona cha iyancipha. Ugembula uthatha kuyona lesele. Ngithatha kuyona le esele and nakhona uma ngigembule angizofaka oma 2000. Ngizo mhlambe ngizokwenza sure nje ukuthi nje ngifaka nje isigaxa sika 5000 ngigembula ngawo wonke. And uma ngidliwa lo 5000 uhambile wonke. Eish. Yabo ngishiyeke ngingenalutho. Ngiphinde nje ngilongizama kanjalo ngithola ukuthi hayi no akuyineki kahle kahle. Ngayibona manje ibhuti wami ukuthi okay now lo 100k uyancipha phela manje because ngiyagembulela ngithatha kuona yabo nje oma gambling nje ngizinto eziningi nje ngiyana koma casino nakhona phela ngithi ngiyozama inkinga nje bengingawineki bese benginelo budget lokuthi akuwineki iyancipha le mali abantwana bayakhula bayangidinga kunento ekumele sizenze empilweni akusa affordeki kahle manje. Eish. Yeah, from lapho ke kusekwagcina ke sengena ke manje kutheni no. Ake ngizame so uyazi ke bhuti wami izinto eziningi manje sizithola nje emafonini. Yeah, unokungena nje efonini nje ucheck ungene ema groupini athize kuye ngokuthi ufuna ini ugcine uyithola kanjalo emafonini ugcine ulandelela kanjalo. So ke nami ke ngigcine ngiba nalento ukuthi yazi yini ake mhlambe ngizame umuntu ozongisiza ngokuthi ngikwazi ukuthi kulokugembula kwami mhlambe kube ukuthi ngiyawina. Because into ebingiphatha kabi ile ukuthi akuyineke ngiyagembula imali yangiqhamba kanjalo. Yeah. Okay ke so ke ngize ngakwazi ukuthi ngixhumaneke nalo baba la efonini so sixhumaneke no baba so ubaba ngitshela ukuthi kahle uzongisiza ngokuthi ngithole imali yokuthi ngithole into yokuthi ngithi uma ngigembulile ngiwine kahle uzongisiza ngomuthi ukuthi ngiwine uma ngigembula because iyona inkinga bese ngibhekene nayo le. Yeah. Okay kuze kwagcina ke sengifika ke kuyena ubaba kanjalo ngidirector ngafika kuyena so uma ngifika ke ubaba cha uyangitshela ukuthi uzonginikeza umuthi so umuthi azonginikeza wona ngizowusebenzisa like ukuthi mhlambe ngizokhuhle ezandleni uma ngabe sengizochofa ifoni ngigembule kanjalo. Angiyaleke nje angitshela ukuthi ngizokwenza kanjalo okay ngithathe konke kubaba abantu angitshela kona ngiqaleke ngiphinde ngenze kanjalo ngigembule ke kanjalo. Nakhona bhuti wami kona ke baba wethu ngithi ukuhlala mhlambe ngigembule mhlambe ngithi ukudlulisa mhlambe 3 days ngiphinde ngigembule kanjalo ngingalandelana isinsuku njengoba kade ngenze ekuqaleni. So ke ngenzile ke kanjalo ngokwemiyalelo yakho baba but then nakhona kucacile ukuthi no man akuyineki. Akuyineki so manje ngiyabona ukuthi ngiyaqhubeka ngiyagembula ngidla yona le mali and naye phela lo baba ngimkhokhelile naye because naye ufunile nje u6000 wakhe ukuthi njengamanje angikhokhele lo muthi wakhe anginika wona because uyazi bhuti wami ayikho into yamahhala. So ke manje imali yaphela ngala ngiyagembula ngala akuyineki ngimzamile umuntu ngimkhokhele still le mali yehla. Ngilokhu ngine stress ngiyacabanga ukuthi ngizogcina ngenze njani because ayinyuki imali yehla ezingifuna usizi yaqhubeka imali yehla. Ngibona ukuthi yabona ke manje angiphinde ngicheck ngibona ukuthi ngizokwenza njani yiphe indlela engavuka ngayo manje because kuyabheda ngiyabona kuyabheda ke manje. Ngigcine ke manje ngiwela kulezi zinto lezi imali esheshayo. So ke le mali eshesha ngiyayidinga manje ngiyayifuna and kusengathi ingangena khona manje ngiyibone ingena same time ngendlela sengixayeke ngakhona. Yeah. Okay ke nakhona ke la ngixhumanile ke nalo mama lo ngixhumana naye ngimthola ku group le enye imali esheshayo ibhalwe kanjalo nje group ukuthi imali esheshayo so uxhumana naye uma ufuna leyo mali. So uma ngixhumana naye lo mama lo kwacaca ukuthi naye ukuze ngithole leyo mali leyo kumele kube ukuthi nakhona ngizokhokha kumele ngikhokhe naye ukuze zongenzela leyo nto leyo eyokuthi imali esheshayo. So ke yena uke wathi kumele ngifike nesikhwama like isikhwama nje sami engisiphathayo engifaka kusona imali. So ke uma ngihamba ke ngiya kulo mama kumele ngiphathe isikhwama lesami. Okay uma ngifika lesikhwama uyachaza kumama uthi lesi sikhwama isona azofaka kusona into like leyanto ngizothi ikhubalo ezokwazi ukuthi ibize imali esikhwameni. So ke ngenxa yokuhlupheka ke bhuti wami konke kwamele ngikuthathe because manje into engifuna into ezobuyisela imali back empilweni yami. So ke uma ngifika kulo mama ayifakeke ngempela lento ayifaka isikhwameni abese yangitshela ukuthi okay lento le akayifakayo izokwenza ukuthi
kuzoba khona imali like izongena manje kuma account imali izo-owner but then kulesi sikhwama lesi kuzobe kunaliyo nto le ayifakile so lesi sikhwama ngizosithatha ngilale naso ngaphasi komqamelo uma ngilala lesi sikhwama lesi so uthe uma esho kwathi-ke kuzothatha 7 days ngilokhu ngiqamela kulesi sikhwama and ngikhulume futhi ukuthi ngifuna imali ngidinga imali ezongena esheshayo ngifuna ukuphindela esimeni ebengikade ngikusona so ngiyakwenza-ke konke lokho ngemiyalelo yakho umama kanjalo ngiyalala phezu kwaso lesi sikhwama usuku lokuqala olwesibili olwesithathu aqala amathemba abe khona ukuthi ngiyabona insuku ziyahamba yes kona akakapheli lo 7 days kodwa ngibe nento ethi ngenzeka nokuba nalo mama mhlawumbe nawo uzongigila because sengike ngaba nenkinga phambilini hayi okay kusho ukuthi upheleke lo 7 days ngilokhu ngilala phezulu kwalesikhwama ngicela ukutshela ukuthi ibhuti wami lutho kungabikho mali kungabikho mehluko okunalokho yona le mali yehlika cause naye lo mama ngifike ngamkhokhela naye yes ngifike ngamkhokhela ndike yena umama uthe uma ngabe ngikhokha 5000 uzophinda so mina ngizokhokha 5000 but then bese sengithola 50000 mina so ngawubuka lo 5000 umncane uma ngibona ukuthi awu ngo5000 ngizothola 50k yabo so uma uphela lo 7 days I know man ayenzeki lento ayikho imali engenayo akho mali isheshayo siyaqhubeka njalo stress because ngiyayibona impilo ukuthi iyaqhubeka iyehla kancane yabo ngokwezinga ke manje ngibona ukuthi konje ngizokwenza njani ke manje sengibhekene nenkinga ngempela ke manje because yonke lento engiyenza ubhuti wami iyakhokha njengoba labantu benokungiroba kanje isuke sihambile imali ndayibuyela back iyaqhubeka iyaphela le mali kwahamba ke ngagcina ke manje ngafonela ke manje khona nje lo baba ke odumile but ngeke ngikwazi ukuthi ngimusho ke ngezizathu zokuphepha angizokwazi ukuthi ngimusho ke so ngagcina manje ngixhumana naye because uyaziwa kakhulu ngathola inamba yakhe ngamfonela ke lo baba lo so uma ngabe ngimfonela ke lo baba cha anginikeza ama direction ukuthi okay kumele ngifike esigodleni ngakheke manje la esebenzela khona because ugobela vele uyasebenza okay so ke anginikeza ama direction kahle ngizomthola lapha okay nangesikhathi ngihamba endleleni uhamba kahle nje siyaxhumana uyangitshela ukuthi okay ke manje gibele imoto ezendaweni ethize okay ngenze njalo ngempela ngihambe ngize ngifike kuyena lo baba lo so uma ngifika kuyena ubaba lo ngafika ngabona ukuthi kuyasetshenzwa khona abantu bakhona so uma ngena ke kuyena lo baba lo ngaphakathi uma ngifika nje okay ngiyamchazela ukuthi kahle ngidinga imali ngendlela ephuthumayo because ngiyamtshela ukuthi kuyonakala manje ebhenki kuyonakala ngempela kahle angisaboni kahle and phela ngiyakhulisa ngumama la impilo isishintshile manje akusekho right njengasekuqaleni so nje wamane wangitshela nje kahle lo baba emehlweni wathi yabona nje into ekuthiwa nje imali esheshayo ayikho kwayona leyo nto usukuvele kahle beqola imali esheshayo nje ayikho so ke wasewangitshela ukuthi uma kuwukuthi isibindi ngizoba naso uqala wangibuza ukuthi okay uzoba naso isibindi uyafuna ukuyenza lento ukuthi ezokutholisa imali ngivume ngithi hayi baba ngingenza noma yini because imali ngiyayidinga athi okay uma ukuthi uyangithembisa ukuthi uzoba nesibindi kusho ukuthi mina ngizokuxhumanisa nomuntu because kahle njengamanje into eyimali esheshayo kuwena uzolokhu nje udlala abantu bekuscam kahle mina ngizokuxhumanisa nomuntu into edingekayo manje kuwena ile ukuthi wena kumele uthwale kumele ukuthi uhambe uyothwala so ke uma lo baba engixhumanisa nomuntu lo muntu le useZimbabwe kahle akekho la uthi lo baba lo ikona okuzongisiza ukuthi angimane kucaca ukuthi straight ngicross board cause la abantu abaningi abakwazi ukuyenza lento bayasikhohlisa nje but uma sengilapha eZimbabwe unesure ukuthi ngizobuya nayo lento engidingayo and imali izobuya ngalendlela engifuna ngayo nami ukuthi ngiyazitshela ukuthi ngoba imali ngiyayidinga bhuti wami ekugcineni vele ngiyayifuna ngizoyenza lento le ngalendlela lo baba lo asho ngayo so ke from lapho ke axhumaneke nalo mama lo olapha eZimbabwe axhumaneke naye ukuthi okay uzomlethela iclient kahle so
nje agcine ngifonela ke nami lo ababa sixhumane naye sikhulume okay angibuza izinto ngivume ngibe umuntu ozoyenza yonke into ayisho cause vele ngidesperate ngiyayifuna le mali hayi gcine sekukuthi ke sengizokwa ubaba lo siyakwazi ukuthi anginikeze ama direction just for ukuthi ke manje ngicross ibody straight ngiye eZimbabwe ke manje so ke ngoba ke phela besakhona lo mangqoshana ke phela ebekade nginawo ebank so akubanga inkinga enkulu ngikwazile nje ukuthi ngenze ipassport yami because bese kumele manje ngicross ibody because ngiyayidinga lento le ngempela and sengibonile labantu engibahambile la ukuthi no bebengiscam kahle cishe ukuthi lento ngizoyithola lapha ngaphandle so ke ngigibelile uma ngagibela ngasuka ngaye eGoli so from eGoli ngathatha ibhasi engilithathayo ke manje liya ke manje khona lapha ke manje eZimbabwe but edolobheni la khona yes so ngihambeke lendlela nakhona bhuti wami lendlela ngihamba nje nginovalo cause angazi ngicross mina ibody nje in my entire life nje ngiyaqala ngqa so kumele ngikwenze cause ngiyayidinga le mali ngihambeke cha angineza ama directions nje akahle nje lo baba ngihambe so uma ngifika lapha ya kumele ke manje ngilishiye leli bus leli eZimbabwe la sedolobheni la khona so kumele mangihlika ke lapho kumele ngiphinde ngifuna itaxi ke manje yakhona so angitshela ukuthi itaxi izongishiya kweyisiphi stop la ke esebenzela khona ke lo muntu lo yeah so ke kwamele ngihambe ke ngaleyo ndlela ke hayi cha no itaxi ngayithola ngoba cha bengidirector ngendlela yangempela nawe bedinga ukuthi kumele ngifike ngempela siyenze lento so hayi ngihamba ngazi ngawufika ke lapha emakhaya kwindawo nje kahle eyamakhaya khona lapha eZimbabwe so uma ngifika la uyasebenza yena logobela abantu impela baningi uyabona ukuthi kugcwele so enye izinto evusa ithemba ukuthi no ngibone ngathi lo mama lo uyasazi story sakhe cause kugcwele manje la khombisa ukuthi abantu bayalithola usizo yabo ngifikile ke nami ke bhuti wami so uma sengilapha yanaki ngaphakathi ke manje sekuyi10 yama okay uma ngifika ke ngimchazele kumama ukuthi ngihamba ngento kanje kahle into engiyifunayo neziyaso ngibeka la imali kusho ukuthi ke naye asho ukuthi ya njengoba usula usendaweni eright indawo kuyona eright kuvuke lelo themba ukuthi ngenzeka ukuthi ngizophinde nje ngiphinde ngibe lapha ya nami ngibe nayo lo themba so ke into ayishilo kumina lo mama uthe okuzomela ngikwenze manje kuzoba ukuthi ngithatha isithwalo kuzoba ukuthi ngithatha isithwalo so lesi sithwalo lesi kuzobe isithwalo semfene lesi kumele ngisithwale ngisithathe like kuzomela ngithwale imfene yami ekuyona ezokwazi ukuthi nginikeze le mali so ngaba nalokho kusaba kodwa ngathi no man angiyenze lento le angiyenza so hayi ngivumele phezulu angibuze uzoba nasi sibini ngempela lento uzoyenza ngithi hayi ngizoyenza cause ngiqayekile ngiyayidinga le mali okay so ke bese yangithatha ke sihambe naye ke siye kuleli gumbi ke manje la ke manje seyongisebenza khona ke manje hawu uma sihamba avule umama wabantu la okay singene uma singena kuleli gumbi leli kukhona nje imfene yangempela khona imfene nje iphilayo bhuti wami so ngibona ukuthi cause phela noma bengaze ngiyibone kodwa bengeke ngibone mhlambe ezithombeni kanjalo ngibona ukuthi ayiyona imfene angitshele kathi hayi khulileke ungesaba ungabi novalo ngiyakubona ukuthi uthanda ukwesaba iyona indlela le izokisa empumelelweni ungesabi so ke angichazeleke lo mama athi okay le mfene le iyona ezobe isithwalo sami so ngizothwala kanjani na abese yasho kumama ukuthi okay kuzomela mina ngiyibulale le mfene ngezandla zami because izandla sami kumele ukuthi sikhiphe umphefumulo wale mfene and engikunosisile la engakunothisa ukuthi okay la kukhona khona le mfene kukhona khona icoffin yabo ibhokisi lomngcwabo yes so ngibe nalokho okuthuka ungesabi uzobona nje sizosebenza and lento le izokwenzeka ngibe nesibindi athi hayi ngeke ngakwenza kwabanye nawe uzoba right nami ngibe nesibindi ke so ke abese yangiyalela ukuthi from now le mfene le kumele ife
but ibulawe yimina ngezandla zami kumele iphume igazi kahle kahle lemfene ngikhipha igazi layo so lemfene akusona isithwalo imfene nje ephilayo imfene nje lebhuti wami ephilayo alright yes ekuzomela mina lemfene le ngiyibulale kahle ibona nje wonke umuntu yes imfene nje ngempela so abese yangitshela ukuthi hayi njengamanje kumele ukuthi lemfene le ngiyibulale mina and kumele ngiyinqume like unquma inkukhu yabo emqaleni yes kumele ngiyinqume mina lemfene and ekuyinqumeni kwami kumele kube khona igazi udinga igazi kahle kahle la lemfene okay so hayi abese yabiza ke kushuthi abanye ke asebenzisana nabo ke ngiyibanjiswe ke lemfene bangibambeleke manje ukuthi kumele kahle kahle ngiyinqume kuphume igazi yes so ngiyinqumeke lemfene bengosizo labo kanjalo ngiyinqume kanjalo ngiyaqhaqhazela kunakho kusaba kodwa ngitshela ukuthi no kumele ngiyenzile le because ngiyayidinga le mali ngiyinqumeke lemfene kanjalo ngaleyo ndlela so ngesikhathi ngiyinquma umama lo umemeza omunye umfana shuthi asebenzisana naye so afike ke lo mfana uphethe nje kunento like indish ethize ivulekile yabo so ke le ndishi le bazokhongozela ngawo leli igazi lemfene yabona umunquma inkukhu uyinqumele isitsheni into kanjalo yes so kwamele lemfene le igazi ilikhiphele la kule sitsha alright okay liphumeke leli gazi lemfene ngiyazibuza ukuthi inkosi yami gazi kuzokwenzekelani uma kusuka la okay kuukuthi la kule sitsha lo mama lo ufakile nje izinto eziningi meat enhlobonhlobo amagxolo okunye kushunqisa ngaliceleni kuyathunya ezingibhizi senza lento le uyakhuluma nje uyasho uhlanganisa leli gazi la lemfene neminye imithi la ekhona uyakuhlanganisa konke so ke abese yangitshela ukuthi okay njengamanje uzongicaba ngaleli gazi elihlanganiswe nale mithi leli gazi lemfene elihlanganiswe nale mithi le uzongicaba kumele ngicabe umzimba wonke ukuze mina ngizothatha ispirit or isithunzi sayo liyamfene sibe kumina kahle kahle manje ya ingembathe and ngingasabi ngingabi nalo futhi uvalo nje ngingasabi okay ngivume because ngiyabona manje ukuthi kahle kahle vele sesiphakathi na umsebenzi akusekho ukujika ngiyayidinga vele le mali okay ke ayingikhumuleke angicabeke umama nje kusukela ekhanda njaze ongicaba even phezulu kweinyawo cabe nje umzimba wonke hayi okay so ke uma sekusuka lapha esengicabile kumama lemfene ke le esengiyibuleleke manje le yami isiyathathwa ke manje isifakwa lapha kuyicoffin like njenganomuntu oshonile so njengoba ifakwa lapha kuyicoffin manje siyoyingcwaba kahle kahle lemfene kulate sebusuku manje akusekho umuntu uhambayo so cause lento kumele uma siyenze angabikho umuntu oyibambayo angabikho umuntu oyibonayo yes kumele ibe imfihlo yethu so ke manje bese ke lo mama etshela laba bamsizayo laba abanye asebenzisana nabo kumbiweke engathi nje kuyongcwatsha umuntu ingcwatsho ke leyamfene lapha ngale coffin okay kubuye kumbozo kucitshwe kahle njengethuna nje lo muntu so ke bese yangitshela kumama ukuthi kumele njengoba lemfene le isilapha ya isifile and sengicatshiwe nami ngegazi la kumele ke manje ngibuye ngizolala la phezulu kwaleli thuna ke manje layo lemfene so kodwa engakubona ukuthi le mithi angicabe ngayo isebenzile because angibanga nako kusaba yabo angibanga nje nayo imibuzo eminingi nje ukuthi awukwenzakalana ngavele ngangaba nakusaba ngazizwa nje ngisekhaya nje ngangasaba lutho okay ngempela ngenze njengoba mamesho ngiyilale la phezulu kwaleli thuna layo lemfene ngizilalele kanjalo and yabona le bowl le evulekile enalela gazi nale yamithi ngesikhathi ngilala mina la ethuneni layo lemfene la shuthi ekhanda lami nansi le nawo leyo mithi la uyibekile la eduze kwekhanda lami ukuthi shuthi uthi ukuthi kumele ingengame ngingabe nakusaba nje spirit ngithatha spirit kahle kahle njengoba ngilala la phezulu kwaleli thuna leli naleli gazi lemfene la ikhanda lami ihlanzwe nemithi nje izona into engithwebula ngazo kahle kahle ispirit salemfene ukuthi ngisebenze phela ngaso hayi ngilaleke la abale nje ama hours nje ngicaba ngikhumbula kahle ngathi kuba 4 hours ngilele la kuleli thuna bese yangitshela ukuthi hayi usu right ke manje sesithwebulile sensenzile ngalendlela ukuthi lemfene ke manje isikwena nje seniyasebenzisana seniyaconnecta kahle nalemfene yabo okay so ke from lapho ke
hayi bese yasho ke umama wabantu ukuthi okay le ndishike le bowl le enale gazi nale mithi le ngizokuthatha ngizohamba nako ukubuyela nako ekhaya yes cause iyonto engizosebenza ngayo kakhulu leli gazi lale mfene nale mithi asekuhlanganisile iyonto engizosebenza ngayo kakhulu yes so ke wayangitshela ke wangiyalela ukuthi from lapho uma ngifika ngizofike lesisitsha lesi sinaleli gazi ngizofike ngisithathe uma ngifika nasekhaya kuzomela ngisifake eroomini engezukungena umuntu eroomini nje ezoba mnyama nje ezosabisa ekuzongangeni even imfantu yelanga yabo ngizovala yonke indawo la kule room la ngizobeka khona lesitsha lesi so lesitsha ngizofike ngisibeke ekhoneni la le room le engahlali umuntu engezongena umuntu ezongena mina kuphela hayi ngempela ke kube njengoba umamesho okay ngisuke ke khona ngisithathe ke lesitsha sami sengibamba ke manje ebuyayo ke manje ngibuyele ekhaya nginalo ngithemba ukuthi hayi futhi nje nokusaba ngisabi ke manje angisasabi lutho angisabi nje senginesibindi nje nami ngazi sithatha place isibindi esingaka okay hayi ngisigoqeke kahle ke isitsha sami ke leso hayi kuba ukuthi ke ngisiphathele nje iphasela lama akekho umuntu obonayo ukuthi ngiphethe ini kuba ukuthi ke manje sekumele ke manje amabombo ke manje ngiwabhekise ekhaya ke manje ngiphinde emuva ke manje nalesitsha lesami so ngihambe ngempela ngenza njengoba umama engiyalile ukuthi uma bengifika okay kumele ngivule uma ngivula kule room kumele ngenze sure ukuthi ngiyaswitch off ama lights kungakhanyi kube emnyama kule room yabo kube emnyama nje kungabikho nje indawo enokukhanya ngifike lesitsha ngisibeke lapha kumnyama yabo ngenze kanjalo ke ngasibeka lesitsha sami lesi so ubeshilo kumama ukuthi ngizosibeka lesitsha emveni kokusibeka ngizobe sengiyavala yeah so uma sengivalile lapha ngizothatha isikhathi singango 3 weeks ngisibekile lesitsha but ushilo ukuthi uma ngabe sengisibekile lesitsha sami lapha kuzomela usuku nosuku ngithenga ama fruits obanana aphula amapheya yabonje ama fruits anhlobonhlobo ekuzothi njalo eduze kwalesitsha ngizofike ngiphonsela ama fruits yes and engikunotisile ukuthi hawo uma ngabe ngingenile ngawabeka lawo ma fruits sengibuyela ngakusasa ngizobeka amanye ngifika lama fruits engeke adliwe kubuye emqondweni semthamo ukuthi no man shuthi lento yakhe iyasebenza ngempela izongisebenzela iyaphila le iyaphila lento yes ngifika njalo ke zonke izinsuku nje ngimelo lo msebenzi ke nje mina ngithenga ama fruits amixile nje ngifike ngiphonse lapha iduze kwalesitsha okay ngizophinde futhi ngibuye ngakusasa ngenze lo msebenzi kodwa njalo uma ngifike ngekho lama fruits lawe ngiwaphonse ngayizola okay hayi ke kuhamba ke ngilo ngiyenza ke lento ngilokhu ngiyenza kwa ukuthi wayeseshila ukuthi uma ngiyenza lento isikhathini singango 3 weeks izobe siyaqala siyasebenza lento le ngingasho bhuti wami ngithi ayisebenzile yona into yakho mama isebenzile cause ngempela bengithi bese nginokuthi ngithi uma ngithi ngiyangena manje lo 3 weeks lo usuphela ngithi uma ngithi ngiyangena la khona lesitsha sami la ngilethela ama fruits lawo uma ngithi ngifika ngithola ukuthi ngingayibiza ngani bhuti liyanto like iskeleton like umfanekiso wayo imfene ngifice manje into elike imfene kodwa obonayo ukuthi ngathi ubona ingaphakathi lawo njengane skeleton like ingathi ubona amathambo ngaphakathi la kukhona lesitsha so ngithe noma ngiyibuka lento ngangaba nje nako ukusaba cause phela shuthi khona leya connection yenziwa ngesikhathi mina ngicatshwa yabo so ke ngifike nginotice lento kodwa ngithola ukuthi yabona uma ngithinta nje like noma ngibamba inama powers ngaphezulu kwami ngiba naloko ukuthonyeka nje ngiyangithinta lento le qaleke siqaleke izinto kona zenzeke because lemfene le ngikhumbula kahle ukuthi yona ibisebenza ngemali ecash so ibiba nokuhamba kuba ukuthi imali ilethile impela but izoletha imali ecash yabo nje mhlambe makhona umuntu onemali ahleli naye endlini yabo khona labantu abangakholelwe ekutheni mhlambe imali baye ebank noma yabo nje abahlala naye endlini so leyo mali izona lezo imali lezo eshuthi ezozikhwabanisa ngendlela yazo lemfene le ibuye izoziletha la kumina so nje uma sengizenzile lezi zinto usuphelelo 3 so ngempela imali iqalile ukungena
cause bekungefani impela bekwenzeka mhlawumbe uthola ukuthi ngosuku iqale nje impela yabaletho 50k ngithi ngiyafika nje ngosuku ngibalawo ngithola ukuthi awu 50k and ke uma ngabe yona le mfene le isingikhiqizele le mali mina kumele ngiyithathe sengingakwazi ukuthi ngiyifake ebank but yona ifika cash iza kumina Shuthi yayintshontsha le mali yes iyayintshontsha le mali iyayintshontsha somewhere so nje uma kukhona umuntu onemali nje thizo uzobona mhlawumbe sinyamalele isinyamalele nje kanti ukuthi size kumina ke siza la kumina because na kumina nje ifika injalo nje cash ngibale okay ngiphume ngenze sure ukuthi ngiyayibanka ngakusasa yabo mhlambe ngolinye usuku ngiyafika 30k kanjalo nakhona ngiyabala ngiyahamba ngobhenka okay ngabona ukuthi I know impilo ingathi kancane iyabuya ke manje la libuya ke nethemba kumina yeah la libuya ithemba ngabona isaqala nezingane nje kwaba right ke zikhulile manje nazi ingane zami ifundela imisebenzi so nje besi afford nje konke nezimoto nje sabuyela isimene nje sa right nje kwa right engikunotisile ke bhuti wami ezingithengi nabantwana abamantombazane nginabantwana abamantombazane abayi2 bese kuzoba nomfana oyedwa yes so abantwana bami bawu3 kuhambe kwahamba ke ngagcina manje senginakho ukubona ukuthi yabona uma ngithi ngiyangena kuleya room kuba khona manje ama powers sengithanda ukuthi ngisindeke kahle manje ilesithunzi salemfene ileskeleton salemfene senokuthi manje yang overpower senginokuthi nje sometimes ngifile dizzy manje ngayibona ngingazi nje ukuthi kwenzakalani ngibe nalokho nje manje ngagcina sengibona ukuthi nemali kwaya yagcina futhi mhlawumbe usuthola ukuthi ke manje isithanda ukuthi imali yehle kancane kodwa kona ke nokho bekungafani ngoba mhlawumbe bengikwazi ukuthi lo 10k ube khona ngosuku kodwa ngabona ukuthi khona sekwenzeka ke manje sekunoshintshwana ke manje akusafani nasekuqaleni yabo isathumeki ngendlela yeah isathumeki ngendlela manje nginothise lento kodwa ngibe nalento ethi no man ikhona leyo madlana engenayo usuku nokuwona lo 10k ngosuku ngawuthathaphi yabo ngibe nalokho nje kodwa ngiyabona sekukhona la kulekha khona and senginanokuza ukuthi ayingeke ngathi manje iyangithonya nje isiyangi overpower kahle lento khambe kwahamba ke bhuti wami from lapho sengiqala ukunothisa ushintsho oluthiza ukuthi hayi imfene ayisathumeki ngendlela manje kwagcina ke manje senginamaphupho nje asethanda ukuthi alokho engifikela ke manje lamaphupho like yabona uphuphe ngathi ulele nesilwane yabo kodwa khona lapho uthola ukuthi ngizothi nje lento eyenzekayo kube ngathi ngiyayiphupha qale kwangathi ngiyayiphupha uqala kwayo kodwa futhi khona ephupheni ngiyal-enjoy lolu cansi ngalendlela khona ephupheni lapho so enjoy bengil-enjoy kakhulu bengize ngichama impela nje ngithi noma ngivuka futhi ngizichecka nje inkomo ngithothi hawu cha ngempela nje ngichamile hawu bekwenzakalani kanti so ke kuhamba ngagcina sengibona ukuthi hayi lento iyenzeka straight kahle manje angisayiphuphi iyenzeka straight cause ebengikubona yayi ibingibhebha impela nje like kakhulu impela cause bengibona namalebo ukuthi ayakhula ke manje abamade engikunotisile ukuthi so ngesikhathi ibhizi ngidla amalebe lawa ayakhula abamade iyonto enginotisile leyo kwasho ukuthi ke manje noma sengixoxa nezingane khona nje lo mdala uqale wathi nje unephupho uphuphe ngathi ulala nesilwane engathi isilwane siyamlala ngibe nalokho ukuthi hayibo shuthi ngenze ukuthi lento lenzeka kumina nasengane zami lento le iyenzeka nalomncane naye afike nephupho naye elifanayo ngibona ukuthi ngeke shuthi lento isiyenzeka manje kuthena sonke so nje ekwenzekeni kwayo lento because phela abantu abamantombazane kuyenze ukuthi ngene engigcine ngikunothisa nakubona amale babo abesemade ngalendlela ukuthi nje bese ngibona ukuthi ayingeke angaze ke ngwabona amale bangaka because nabo lesilwane leso sithi siyabalala nje siyababhebha nje full time impela because indaba ngibona la kumale bayakhule lamalebe ngendlela engasajwayelekanga nama wamakhulile and lento kuhambe kwahamba kwaze kwafika nomunye umngani wami nje esizwanayo nje kakhulu because ngixoxela yonke imfihlo yakhe and nami ngokunjalo afike kumngani amasha athi yazi Mpume nginenkinga kanjena yazi kuba khona into engathi iyangilala kuba khona into engathi iyangilala ebusuku and uma lento engilalile engikunotisayo ukuthi amalebe abamade nakumina so ke into engibonile nengigcine ngiprovile ukuthi
wonke umuntu olalwa isilwane noma nje obhejwa isilwane ngabe imfene ngabe esinye isilwane uba namalebe amade shuthi ngesikhathi imfene ibhizi imlala ibhizi imbhebha kanjalo ayakhula amalebe lawa aba made kakhulu so iyonto engiyitholile ke leyo cause ngiyibonile even kubantu abami so nalo mngane wami uma ngabe sho kanje so nje ngalokho ngaqoqa lokho ukuthi wonke umuntu olalwa kahle kahle into yamalebe ngibona ukuthi into evela lapha ekutheni umuntu usokelalwa isilwane kahle kahle bese lamalebe ayavela kabe madeke ngaleyo ndlela yakhe cause lento lesikhuluma ngayo ngiyibonile kumina ngiyayibona futhi ezingane zami nomngane nami uyasho and even abantu emphakathini ngeke uzukholwe abantu nje enginabo kusho ukuthi lemfene ibisi destroy ngalendlela yokuthi ayisaneliseki manje ukuthi ibhebhe mina nezingane zami even umngane nami even la emphakathini isihambilala nje nanombani isihamba nje iziphephela nje kokwamantombazane iyazenzela and iyodwa ilanguage ekhulunywayo lo ukuthi babhejwa ile mfene bese kuba amalebe abe made akhula once yabathinta nje lemfene amalebe ayakhula abamade bonke labantu ithanda wona lama yes kusho ukuthi ithanda wona lamalebe la ukuthi kahle kahle shuthi enjoy ngesikhathi sinamalebe thina esilalayo kanje kube nje into eseyikanjalo nje ke yonke indawo ke manje senginakho lokho ukuthi hawu kusho ukuthi manje lemfene iyona lesi destroy kangaka manje emphakathini kahle kahle manje ayisayenzi into engilandele khona lezi Zimbabwe cause mina ngilandela imali umisiso sibhebha ke manje kanje namalebe sikhulisa amalebe kuba nje emphakathini abantu bayakhala manje sengiyabona ukuthi no ngeke akuseyona indlela ebengifisa kwenzeke ngayo so ke nje sengiyalidinga usizo sengidinga usizo kakhulu that is why ngilana manje sengidinga usizo cause isingibhebhe nami ngikhathele kodwa enye into enginotisayo nje yabona nje nepipi nje elikhulu nje ngathini ngiya-enjoya kona ngiya-enjoya nje kakhulu ngichampeles ngiya-enjoya nje kakhulu kodwa manje senginalento ethi kakhulukazi mangabe lento isiyenzeka naseyinganeni zami shuthi phela lento izomeshela abantu abami kusasa yabo so kahle kahle into yenza sengidinga usizo ngoba nemali lapha ayisezi futhi imali isiyasilala ke nje manje sihambe sishintshanisa nje isibhebha ke nje kuphela ke manje imali lutho futhi ayisezi so nje sengidinga usizo nje kahle kahle ngidinga umuntu ongasangixhumanise nje mhlambe nabelaphi bendabuko ongase nje angisize cause manje ngifile ngathi senginanesinyama nje nginanesinyama even nje emphakathini sekukhona nje lokho so nje manje sengifisa ngahlebe ngagezwa isinyama kugudluzwe naleli ithunzi nje lalemfene empilweni yami cause senginalokho nje nakubantwana ikhisho nje kwasekhaya kahle kahle manje manje ukuthi uyaenjoy and yakuchamisa mase beyikhipha uzoba right But ngifuna uqamba manga sengiyayenjoya bese ngiyenjoy impela engichamisa nje kamnandi futhi akekho umuntu wesiliso kangibhebhe ngaliya ndlela nje bengiqala nje ngifuna uqamba bengiyenjoy impela kodwa manje into esingishaya ayisagcini ke ngami isidlela naseyinganeni zami and abantwana laba bancane ngisabheka ikusasa so zizoshada kanjani lezi ingane seyiphila lempilo ke yabo senginalokho ke manje ukuthi though ngi-enjoya mina ukubhebhana nawo lemfene kodwa futhi sengicabangela abantu abami so that is why ngifile ngathi sengiyalidinga ke usizo ke manje because angikazi futhi ngizoba nengane nazo zizobhejwa imfene izobhebha mina uma wazophinde idlele naseyinganeni zami angikwazi so sengifisa noma ngase kububa nje ongasabe nesandle kungisizeni like ngikwazi ukuthi ngilahlele kude uma kwenzeka ngendlela ezithize mhlawumbe ngiyiphindisele ayivela khona ngendlela ethize nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngisizakale nakubantu abami iphume nje kwasekhaya cause sengifile ngathi manje isiyangiyuza iyamosha isiyamosha manje shuthi wonke umuntu nje onamalebe kungenzeka ukuthi ulalwa isilwane bhuti wami mina ngisho ngithi lokho ngikuprovile ukuthi wonke nje umuntu onamalebe nje amade ngalendlela engajwayelekile usukelelwa isilwane lo muntu cause ubufakazi ngibuqoqile umuntu ofika kumina angitshela ukuthi uzibonelalwa isilwane ophuphelalwa isilwane ungitshela ngokuthi unamalebe and nakumina lento ngiyibonile even ezingane zami ngiyibonile so nje umuntu nje unamalebe nje amade ngalendlela engajwayeleki ayulalwa isilwane but wami definitely sure ubufakazi nginabo kwezwakala mawucabanga why ebamade amalebe iyenzelani lento Ngicabanga ukuthi bhuti wami shuthi indlela esenjoya ngayo ienjoy lamalebe yona so uma ikulala ienjoy ukuthi wena unamalebe
so shuthi for yona ukuthi kubhebhe i-enjoy idinga lawa malebe so uma kuyakuthinta nje kumele enze ukuthi ayakhula cause imike yakuthinta kanye vele isizohlaze ikubhebha zonke izinsuku njalo vele usuwumuntu wayo kahle kahle nanokuthi yenzela ukuthi ungabisathintwa umuntu ugcina usuthintwa yiyona cause mina mina ngisabhekwa bhuti wami ngisho umuntu wesilisa nje endleleni ukuthi nje ucela uxolo ini cha nje sengumuntu wayo nje kahle kahle ngicama ukuthi yona indlela esuke ikuhlukanisa ngayo ukuthi wena usowami ifuna ukukuyuza nje impilo yakho yonke ngalamalebe lawo yabo awuphinde waveza swabone awuphinde waveza bhuti wami into kanjena nje yeah so uyabona ukuthi kahle kahle akusinto enormal leyo ayajulile bhuti wami ngisenkingeni impela bandla i-real le picture i-real bhuti wami yimi nje lo nezingane zami nazo ngayishusa kanjalo sisinjalo nje ayikubi sinenkinga impela ingakho ngibona ngathi sesidinga usizo impela manje kunzima I know ngiyabo ukuthi ufike namhlanje uzolithola usizo sozama ngayo yonke indlela ukuthi sikusize ngingajabula kakhulu bhuti wami ngijabula ukuxhubanisa nesibaziyo abangakusiza Ngani kwethu ezinye izinto zizokumangaza ezinye izinto zizokushiya umangele ungazi nokwazi ukuthi zenzeka kanjani kanti zona zikhona abantu abaningi la ngaphandle zibaxakile ngani kwethu mina ke nawe bengingathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba ukuthi mhlambe kusisi ke bungamyala uthini ukuze athole ukusizakala abanye ke bathi ke wayengazama nje enze noma yini engaphindi imngenisela imali ngoba imali wayeyitholile ngangisa kwethu ke yena ke wayesebona ukuthi siyaphela ke wafuna ke izinto ke ezisheshayo ezizomxaka mina nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane kwi-comment section siphinde sihlangane kwi-video elandelayo danko sikuphathele ezishisayo hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.